Uhlelo lolu lokulekelela ingane ephase kahle esikoleni sika-matric luyasebenza ngempela. Kunzima ezikhungweni zemfundo ephakeme. Sibonile ngasekhaleni kwenyanga uNhlolanja kuze kugcine klimala uMthokozi Zintumba izingane ezifunda imali yokurejista ingane. Kumele ngempela ningumasipala nishayele ihlombe niphinde nihambele phezulu futhi ngalo msebenzi omhle kangaka enwenzele izingane. Bese sifebake nomunye usisi waNongoma uthi kuphi ngithi ngasenkandla kithi uthi wenzani ngithi hoyo ngisemcimbini ofundiswa kwezingane ngamabhazana nabantu abavelela benza izinto ezinhle enkandla nani fika niphetheni la enkandla kaNongoma ngathi ke uPaul uTshata vele uzohamba nje kweziwa njani.